Ngane. Hayibo. Hayibo, hayibo ngathi ngifike ngesimo esibi nje kwenze njani Nkosi yami? Kwenzenjani enganeni? Kwenzakaleni Nkosi yami? Kwenzakaleni? Ingane yami uthunjana wambambule. Hayibo! Awu, awu makhelwane, awu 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 wazayo impilo yonke, awu ngeke makhelwane, awu. Kona-ke obhuti bakhe Nkosi yami bazile loyo nto. Awu Nkosi yami abantwana besozisebenzela lena. Awu, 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 awu. Phephisa sisi, phephisa, phephisa Nkosi yami. Awu umntwana bezilungele kangaka Nkosi yami, ngazile eyenzile Nkosi yami, phephisa, phephisa makhelwane. Wamshukela umntwana Hayi, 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 hayi. Phephisa, phephisa. Mntwana omncane kangaka. Siyayibona sasibhamu mfethu lesa sagcina silahlekile wagcina usitholile kuleya ntwana. Agcina ngatholanga ndabuko. Oy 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 oy. Uyayazi vele ukuthi uhlalaphi? Angiyazi ndawo ngihlalaphi ndabuko. Yazi kodwa la eround kodwa bese uma ngathiwa bese sifuna umuntu bese ngeke singamtholi bese uzositshela ukuthi uhlalaphi lo mjita lo. Mina ngimazi lapho mjita lo. Oh, embe sikhona le ntwana le ngiyikhumbula kancane mfethu. Angazi ukuthi igama layo uthi ubani. Manje ucabangani ngaloko ndabuko? Hayi kumele siyifune le ntwana sahambe futhi. Usho nje? Siyifune ndabuko. Hayi ndabuko. Siyifune. Straight sibone ukuthi ndaba. Ngathi ngiyawazi le. Ah, mfethu anginasho ukuthi Hayi bo mfethu. Konje uba igama lakho mfethu? Anguphilanga. Oh, hayi mina mfethu ngumfundo mfethu igama lami yabo. Sure. Ngiphethe umfana ekuthiwa uSigemfu yabo. Sure, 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 sure nkabi yami. Mfethu, Eh, mfethu khona umjida semdinga kanjani? Angimazi ngisho igama lakhe ukuthi uba mfethu. Uba lo. Kodwa uthanda ukugqoka isikibha esigreen mfethu neblue engathi neskin engathi siblue mfethu. Oh, ngiyambamba lo mpembi lo mfethu ngimgcine ngibone ekuseni ubhushu ubhushu. Ubhushu? Ya ubhushu eh. Uyena Sikhala kuyena, ndabuko. sikhala kuyena. Uyena ndabuko. Silola simtholile. Uyena ndabuko. Sure, mfethu. Sure mfethu siyabonga ndoda. Sure. Wena sa uhlalaphi? Hlala ngala ngaphezulu mfethu kaSima mfethu kaSima. Umuphi uSima? USima mfethu lo ngathi uyisidudla mfethu. Ah mfethu. Unjani yena? Unjani? Lo mnyama mfethu. Oh, ngamandla, Ngamandla. ngamandla. Ngiyayibona sona khona insendle efundela ngaphezulu kephi iphathi zolwandle. Enezinye iy'nkundla. Mfethu, yazini. Empofu ngiyayibona. Sizwakala khona kusasa ndabuko. Sizwakala khona kusasa ndabuko. Hayi, lo simenza njani lo? Yazini. Mfusek, mfusek. Ma-out nayi ma-out. Eyiphi insizwa? Lengala. Lengala. Eh, lengala. Lengala. Ya. Hayi boys ihambe kuyona. Ilanga. Mfethu sacela ninginike ithuba. Oh mfethu, unaso isikhathi esiningi ke namhlanje. Noma oh awujahanga. Yebo awujahanga. Eh, sacela sikhulume ke. Eh, awuthini mfethu? Yabo mfethu, ngifuna ukutshela ukuthi mfethu yakhumbula lo wami date mfethu siqale ukuhlangana sigcina futhi. Kodwa but-ke manje sesihlanganile mfethu, ngifuna ukutshela ukuthi futhi ngiyakuthanda njengoba ngakutshela. Awuthini mfethu, kahle kahle mfethu umuhle mfethu, hhayi khululeka mfethu ungangisabi, smayila uma ufuna ukusmayila. Ngiyazi ngiyabukeka futhi ngimuhle. Mfethu ngiyakuthanda mfethu, ngisaphinda futhi. Ngasho nangalokhu mfethu siqala ukuhlangana. Kahle kahle mfethu ithi into mfethu wena ungicwilisa inhliziyo mfethu. Manje mfethu ngabe ngithi umuhle nje isihlabathi solwandle mfethu manje bayasinyathela. Hhayi mfethu-ke ngikukhotha phansi njengoshukela. Hhayi ngiyabona bhuti okhulume kwanele, ngiyabona ukuthi uzimisele ngami yazi. Ingane ilala waza kumina nanamhlanje uzile, shuthi ngimuhle-ke yazi kuwena. Shuthi mina ngedwa nje ongibonayo. Ya vele umuhle but uyangichaza-ke. Ngiyayivuma le nto ofuna siyizame, yazi singayizama. Ya but kuyacela ungitshengise. Tshengisa kunjani kona? Awu noma into ekwasahabi. Ngeke. Akuyena lo mbhemu lo. Hayi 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 ngeke. Uyahaga. Ma-out ngimcelile. Athi khala We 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 bayisini. We we we. Hayi. Nana, mina ngiyakuthanda, ngingase Niyaphila kodwa oledi? Hayi siyaphila mntanami. Ma, ngicela ungichazele kahle kwenzakaleni ma? Kwenzakaleni? Hhayi uma wakho la ngingakwazi ukukuchazela mntanami. Into eyenzakalile lana sifoneliwe nathi umfana esingamazi wasitshela ukuthi ubhuti wakho omncane usishiyile emhlabeni. Wangasasikwazi nokusichazela ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Ubani umfana omncane ngifonelile ubani? Asimazi kwalowo mfana osifonelile. Asimazi. Kodwa nje kona uvele wafona wasitshela nje loyo nto asitshele yona. Hayi ndodana. Nabo mthetho base bafika khala ibhungezi lapha endaweni yesigameko. Base bathola umfana omncane. Okuyena obachazele ukuthi kwenzakaleni. Lapho kuleyo ndawo leyo niyakwazi khona. Asikwazi, asikwazi. Mina ngisazi indaba ezanjani bafana. Angisazi indaba ezanjani. Kodwa amaphoyisa afikile ayogeza igazi khona lapha endaweni yesigameko. Oledi, kuzolunga oledi lami ngikuthembisa. Ubathola la bantu abenza lokhu. Oledi ngiyathembisa. Angithandi nje oledi. Ningayifaki ebugebengwini bantu bami. Sisifake ebugebengwini ma kepha sifuna ukuthi sikuprotecte nawe siphindisele futhi bazoyithatha into enjeni. Ngeke baze bazothinta umndeni wakho. Mntanami ngiyacela, ngiyanicela sengisele nawe kuphela ndodana yami ungayifaki ebugebengwini, ungayifaki ebugebengwini mfana. Lady ngiyathembisa ngeke ngilale ngekushone la namhlanje labantu singabatholi amashumi ngiphethe umfethu la. Oh indodana, oh hayi indodana ma yale khona emakhaya le empangeni usuka le uyangazi nje uthathe ngihlala naye nje. Manje uthe uma ekhuluma le nto le ngathi hayi nami ngibuya naye. Ibuhlungu le nto ngiyazi le nto ayizwa ibuhlungu. Nakumina futhi ibuhlungu. So ma ngithi kuwena njengoba uthi yena singakufaki ebugebengwini hayi khululeka ma ngeke sizifake ebugebengwini kodwa nje ngithi sizoyilungisa mzala. Asivele ma singasapholisa amaseko sibeke ley'khwama sishone khona. Siyabuya ma ube safe. Umnakekele umama mfethu. Hayi senza njalo ndodana. Kube njalo. Sawona. Yebo. Ngisacela ungifonise. Kwenzenjani uhefuzele? Akubalekanga kodwa sicela ungifonise. Tamam lapho bhuti. Khululeka khululeka. Hello. Sure please. Ngabe ngikhuluma noBhushu la? Ya khuluma naye si. Ya mfethu kunabantu abakufunayo la bakhuluma ngesibhamu angazi kanjani kanjani kodwa abawu-two mfethu kumele uqaphele mfethu ngiyakucela. Izibhamu imandoda nenamba yakho ayisevanga la uba wena. Mfethu mina nguphi la mfethu kunabantu abaqhamukile la mfethu bangibamba bangigxavuna yabo mfethu bathi bafuna wena so mina ngakuphika ngathi angikwazi uhambile la mfethu kodwa mina ngicela uqaphele mfethu. Akulula ukuthi kukhona ebhozini kodwa yazini. Ngiyabonga mfethu sure. Sure mfethu. Ngiyabonga mfethu ngiyabonga. Alright. Yeah.